Kubuhlungu ukuzwiswa umuntu okuthandayo ubuhlungu. Lo muntu lo othi uyamthanda bese kuzwisa ubuhlungu, hhayi kubuhlungu, akubekezeleki, akubekezeleki kubuhlungu. Yena kanye lo bese kuzwisa ubuhlungu, lona okuthandayo omthandayo akuzwise ubuhlungu. Anginendaba ukuthi kwenzakaleni koda nje kubuhlungu ukuzwiswa umuntu omthandayo ubuhlungu, hhayi kubuhlungu, kubuhlungu, kubuhlungu ngempela ngempela, kubuhlungu akubekezeleki, akucabangeki. Ya, vele angazi ngizothini ngoba kubuhlungu kuthi nje xhifi enhliziyweni. Kubuhlungu ukuzwiswa umuntu omthandayo ubuhlungu, akubekezeleki kubuhlungu, ubuhlungu obunjengalobo bunzima, akubekezeleki kubuhlungu, kubuhlungu.